NSFAS uyasigolozela. Asihothe ngamayeza sibulala umzimba. Yini mangiqhamuka lapha uculo lengoma ethi uqhamuka ezansi uphephela. Kahle kahle ubiza mina ngophephela. Wesihle mfethu, uyabona nje ukuqhamuka. Ngiyacula ngibhekele, angikuboni ukuthi uyaqhamuka lapho mina, uyabo. Ngicela iculo icula amaqabane yabo, nase sizoshisa iy'moto nezindlu zabantu. Ngicula lelo culo mina angikwazi wena ungena lapho. Hayi ngeke mfowethu. Wena phela awuculi le ngoma le ethi qhamuka ezansi uphephela uphephela. Angazi iqhubeka ithini kodwa ama-lyrics akhona angikwazi kahle. Kodwa wena awuculi lelo culo lola ngikhona. Uyabona ukuthi uyangikholwa noma ungikholwa. Angingene lapha kusude koligayile mina lo. Hawu. Wena yini vele washe ngendishi imishini ikhona? Uyabona-ke usuzodala ukuthi bengibiza wena ngophephela manje ngokubuza yonke imibuzo ongahlangene nawe. Wazi kahle ukuthi la esikoleni imishini ifa njalo zonke iy'nsuku iyaphi umshini, ufile umshini. Hayi, ncese mfowethu. Ukuthi ngisuke yaphazanyiswa yile ndaba yaphephela nje. Mana-ke, khona into engidlayo. Zolo lokhu kuyiSASP kade saphethe iSASP. Namhlanje usuyi-EFF. Kahle kahle liliphi wena iqembu? Yazi Sihle, kuyonisiza ukuthi nidliwe izinto enihlangene nazo. Umuntu akangadliwa into angahlangene nayo. Kodwa ukuphendula umbuzo wakho kulula. Ngonyaka odlule impela kabe ngiyiSASP kulokhu ngiyi-EFF. Futhi nawo unyaka ozayo ngisangaphinde ngibe elinye iqembu, akekho umuntu ozongitshela. Uma ukuthi kuyenzeka-ke ngonyaka ozayo kuwina iSASP, uzomisa kanjani? Hawu, kulula-ke mntana. Angithi vele bese ngike ngaba vele umuntu osapotha iSASP. Futhi uma ukuthi sekuphatha yona, ngizobukela kuyona. Futhi ayikho inkinga phela lapho kuzobe kufana nokuthi uyabo, like ngiyocela ama-love back kuyona ukuthi hhayi ngoba ngisekezi vele nganithanda. Angiphinde futhi yabo sithandane. Angiboni inkinga lapho. Hhayi, ngiyakuzwa, awusali washa. Hhayi. Hamba odliwa kwenye indawo. Colony probability is equal to number of colonies times i-dilution factor over i-volume of dilution. Ama-colonies ethu awu-28 angithi ngoba besi-check-ile lapha times u-10 to the power 5 over i-volume yethu ye-1 ml. Sicela ungicalculate-ela i-answer lapho. Hawufikile, sekuphele 3 hours wonke ngikufundisa. Kodwa wena ubizulele kodwa ngiyakusiza. Ah, kodwa Thalente besingekho isidingo sokuthi ubhale ebhodini. Mina benginje sizohlala phansi ungichazele ngoba usungichazela incwadi yakho bengifuna ugcine ithufike eyi-one. Hawu, Fikile, ungazodlala wena. Shuthi uma ngikufundisa i-topic kodwa usazophinda uphinde ubuye uzongicela ukuthi ngikufundise wonke amanye ama-topic. Ngcono ngikufundise wonke manje ngoba uhlezi ungihlupha wena njalo uma sesizobhala. Ngingakusho uma ungafuni ungichazele. Bese kuhlupha ungafuni ungifundise. Hi, girl. Let me tell you this. So, girl, ndifika ekuseni yimi lo ndiyawalk. Mengifika eklasini, guess who I saw? Lwamthakashana wentombazana. Okay. Ngilalele lo muntu. Girl. Girl, what are you staring at? I think he's cute and cool. You know, right, that you cannot judge a man by his clothes. Like, you know. Clothes. I didn't say anything about his clothes. Lisa, it's a saying. Oh my gosh, Lisa. Like, I meant to say, you cannot judge a man by his clothes or character. Look at his smile. I love him. Lisa. That's Mandla, and he's a player. Yeah, I know, but You know what they say, right? A leopard never changes its spots. A leopard. Wait, why are you talking about a leopard? Leopard is an animal, right? You unbelievable, Lisa. It's a saying. Like, I meant that you cannot like change someone's inner character, especially when it's a bad one. Like, you can't. And who said I want him to change? Can you stop with your sayings? Ah. Lisa! Lisa! Ah, you're such a piece of work. Athi red for danger. Ha! Uyabona lezi. Akusento encane ukusupport i-EFF. Kwangathi mafini nje la. Wafikile. Awu. Kusasa nemhlophe njani? Hayi. Ngiyaphila nami hayi. Sengifikile ngalolu daba lolu besikhulume ngalizolo. Ukuthi angofika mase usufikile usuphuma esikoleni. Ukhuluma ngani? Oh hayi. Sekhohliwe. Angithi sho mina izolo bengifikile sho ukuthi ngakutshela ukuthi ngiyakuthanda. Sho ukuthi nawe uzocabanga nabo ukuthi uyangithanda yini nawe. Oh, ungishela. Impela nje bekushela impela nje. Senze belula lento. Uzozwa ukuthi ubani omuhle phakathi kwami nentombi yami. Phakathi kwakho nentombi yami? Mangithi uyena omuhle uzobona sho ukuthi ikhona enye intombi. Kodwa futhi mangithi akekho omuhle kuze bathi ngiyamdelela bese iyangigaba. Eish. Hayi, anginayo intombi. Shuthi yawo nje mawungiqoma konke kuwena kuphela nje. Angina ngibuzanga lokho. Ngibuza ukuthi ubani omuhle phakathi kwami nentombi yami. Oh, kushuthi unayo intombi. Cha. Ukuthi angiphendula usiyosala kahle. Ukuthi angiphendula kusho ukuthi nginayo. Angikaba njalo nje. Yini mhlawumbe ngoba mina ngisupport i-EFF. Kodwa ngeke. Ziningi impela intombi kodwa ngeke. Uyabo izandla zakhe ayikho intombi enezandla ezinhle kanje. Hayi. Maningi amantombazane esikoleni ngeke ngizwe ngaye mina ngithola intombi. Kodwa futhi ngeke. Wenzani wena? Intombazane eyibayo. Kanti emhlabeni sekwenzekalani manje? Ibani ngala baya ngala. Mina ngabe ngiyamjaha. Yazi mina ngabe ngiyamjaha.